Mbukeli, masibulise namhlanje umhla we-15 kweyoMqungu. Okumnandi nokuhle ngaphezu kwazo zonke yinyaniso yokuba siye saphinda sabuya kwimpelaveki njengoko kaloku besinithembisile. Sadlula kwizinto ezininzi singenawo nomkrwelo, ngenena nangenyiniso sidlule ezintweni ezinzima, kodwa nakubeni kunjalo siyanqoba. Ukanti ke mbukeli, xa sijonga kuvimba wethu wale ntsasa, nanga amanye amanqaku ongathi uwalindele. Kaloku uGqirha Blade Nzimande uye wabhengeza inkqubo entsha yenkxasomali eza kunceda abafundi kwidyunivesithi kunye ke nabo abapha kwii-TVET colleges. Kanti xa sijonga ke kwezemidlalo, iqalile imidlalo ye-AFCON kule mpelaveki sisuka kuyo. Maninzi mbukela amanqaku oza kuphathela wona namhlanje. Qiniseka wena nje uthe zava, xelela umeza, meza xelela umeza, kube mnandi ekhaya. Isendimlo ke uNonkanyezi kaLubisi, uMadlongothi, uMaziphu, uMamshukuma, uMazondwa ngezinto zakhe. Kanti andihambi ndedwa, njengokuhamba ubona mbukeli, ndihamba naye uMamtshali. Sekusile ke mbukeli wohlelo ekhaya jikelele, siyabingelela kuwe laphaya eNtandakuwele, eMabedlana, nalaphaya kwaPhindangene. Mbukeli, sivukele nje ukuzokwethulela ingqayizivele yohlelo inqophamlando. Sethembeke ukuthi impelasonto ikuphathe kahle, kwazise bekukuningi obekwenzeka kuyona. I-ANC ibinomgubho eMpumalanga, kanti iqaluleke nemidlalo ye-AFCON. Igama lami nguNoxolo Komwali, uMantshingo ongacoshi, ihlabangane limhlophe qwa, intokazi yale ondini ngasesishamthetho sesifundazwe esidala. Siyakubingelela nalapha ey'mpambanweni zomgwaqo eMayiwane. Njengamanje ke mbukela ke sibheke ihamba phambili kuleli hora. Imindeni yalawo malungu e-ANC ashone engozini yomgwaqo ebheke emgubhweni we-ANC eMbombela akwazile ukuhlonza izidumbu zamalungu awo. Lezi zidumbu zihlonzwe esibhedlela iPietersburg eLimpopo. Isebe lezothutho kwiphondo laseMpuma Koloni lithi selikulungele ukuthutha abafundi abaxhomekeke kwiimoto zeli sebe xa kuvulwa izikolo ngoLwesithathu. Seyihlonziwe izidumbu zamalungu e-ANC amahlanu aphangalale engozini yebhasi eMagoebaskloof eLimpopo. Imindeni yabaphangalele ihlonze idumbu zabathandiweyo bayo esibhedlela iPietersburg ePolokwane. Amalungu e-ANC abesuka eBuhlokwa elibangise eMbombela ukuyothamela umgubho we-ANC wokuhlanganisa iminyaka eyi-112 selokhu leli qembu lasungulwa. Umphathiswa wemfundo ephakamileyo, unzululwazi nobuchwepheshe uGqirha Blade Nzimande ubhengeze inkqubo entsha yenkxasomali yemali-mboleko eza kunceda abafundi abakwiidyunivesithi kunye nabo bakwiikholeji iTVET. Le nkqubo ke yenkxasomali yeebhiliyoni eziyi-3.8 yerandi iza kunceda abo bafundi bangakwaziyo ukuxhamla phantsi kwe-NSFAS kuba ke abazali babo bafumana imali engaphaya kwe-350,000 rands ngonyaka. Ungqongqoshe uNzimande udalule ukuthi lolu hlelo lwemalimboleko kubafundi luzolawulwa ngaphansi kwesikhwama se-NSFAS. Isigaba salo sokuqala sizoqala kuwona lo nyaka. We have committed as government the initial capitalization fund totaling 3.8 billion rand to support the loan scheme in 2024 for the missing middle. 3.8 billion rand. This amount comprises of 1.5 billion from the National Skills Fund and 2.3 billion from Sector Education and Training Authorities, SETAs. This amount we estimate will fund 47% of the missing middle students. Inyunyana yabafundi i-South African Union of Students ikholelwa ukuthi isimemezelo salolu xhaso olusha lwabafundi isinyathelo esisemqoka kakhulu. On average, a student will spend almost 120,000 per annum for their fees at varsities and other things. So it becomes very difficult for the parents to sustain that. And as a result, the students are actually finding themselves without funding, and most of them, they've had to drop out. And actually, even as we speak about the student debt, many of those that have this debt are actually coming from this particular missing middle, because they are, I mean, they are unable to service that debt. Even when it comes to the registration, Universities are telling them that they must pay the previous debt before they can even be registered. Njengoba ungqongqoshe ebeqhubeka nesithangami nabezindaba ngaphakathi, ngaphandle kwamahhovisi i-Action SA ibiqhuba umbhikisho wayo wokuzama ukuphoqelela ukuthi uNzimande ashiye phansi njengongqongqoshe ngenxa yezinsolo zokuthi igama lakhe nosihlalo webhodi le-NSFAS u-NS Khoza bayathinteka kulabo abagwazelwa yinkampani eyihlomula ngamathenda ku-NSFAS. Umnyango wezokuthutha e-Eastern Cape uthi konke sekumi ngomumo ukuthutha abafundi abathembele ezimotweni zomnyango uma ngabe sekuvulwa izikole ngoLwesithathu. Umnyango uthi ubulokhu uhlola imigwaqo ukuthi iphephile yini. Nokho-ke i-Democratic Alliance kulesi sifundazwe yona ithi umnyango uzophelelwa yimali yokuqhubeka nalolu hlelo ngoba phela ubungahlelile kahle. Umbutho ophikisayo iDemocratic Alliance uthi uxhalabile ngenkqubo yokusewa kwabafundi ezikolweni. Lo mbutho uthi le nkqubo yaphelelwa imali ngoNovemba wonyaka ophelileyo. Kwaye oku kubangele ulibaziseko ekubhataleni abo basale nkonzo. Democratic Alliance has warned the department when they tabled their budget in April that was hopefully inadequate and insufficient to fund this program until the end of the financial year. Ukanti abo basale nkonzo bamemelela isebe liqwalasele umba wokufunquka kwamafutha xa kusenziwa izivumelwano. Kwesi sivumelwano ke sisuka kuso ibingekho ke lo mcimbi we-fuel escalation. As a result ibisichaphazela kakhulu loo nto ngoba qho kunyuka amaxabiso we-fuel besisoloko sisafarisha ngolona hlobo. Kusenjalo isebe lona lithi lenza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuba kukho magingxigingxi kweli candelo. Siyafuna ukubaqinisekisa abantu bephondo lweMpuma Koloni ukuba abantwana who have applied and qualified for i-scholar transport, i-scholar transport sizabe sikhona ngosuku lokuqala. Limile ngelithi isininzi sabantu abathutha abantwana sele bebhatelwe kwaye ongakayifumani imali yakhe aze andwendwele iiofisi zesebe. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Lamkelwa njengamagorha iqela lamagqwetha ebelimele eli kwityala lokubhubhiswa kwesininzi eGaza lilizwe laseSirayeli kwinkundla yezizwe ngezizwe eNetherlands. ISirayeli ke izikhaba ngawomane izityholo. Amanye amalungu aleli thimba labameli amukelwe njengamaqhawe esikhumulweni sezindiza i-OR Tambo eGoli. Leli thimba belimele iNingizimu Afrika eNkantolo Yamazwe Omhlaba Yezobulungiswa ezinze e-The Hague eNetherlands. Obviously, nobody knows what a court will decide. This is the World Court. It comprises of 17 judges from different nationalities. And they will apply themselves now that they have had the argument. And we expect an outcome relatively soon. Umnyango wezobulungiswa ugculisekile ngezethulo ezenziwe yileli thimba labameli njengoba iNingizimu Afrika imangalelela kwa-Israel ngokubhujiswa kwabantu abaningi basePalestina. South Africa remains at the disposal of the court for any supplementary information that they may require. So this was about provisional measures, which if the court comes out in the next 10 days or 3 weeks, will be about whether provisional measures are granted. Abantu bakuleli baphume ngobuningi babo ukuzokwamukela leli thimba kanti bayazigqaja ngomsebenzi walo. We are so proud of our team that represented us at The Hague. We need to stand against oppression, irrespective of where it is, and we need to talk out about the atrocities that Israel has committed against the innocent Palestinian civilians. Njengoba umhlaba usibheke ngabomvu isinqumo saleli cala, labo abeseka elakwa-Israel bathi leliyazwe linalo lonke ilungelo lokuzivikela. An obligation of every government and every part of society is to protect innocent citizens. And South Africa would do well to protect their own citizens. And the government of Israel is doing exactly that. UNkosazana Dlamini Zuma usememezele ukuthi uzothatha umhlalaphansi esikhundleni sokuba yilungu le-ANC ePhalamende emva kokhetho likazwelonke. UDlamini Zuma unqabile ukubuzwa mayelana nabasohlwini lwamalungu e-ANC azosebenza ePhalamende. UDlamini Zuma waba lilungu lepalamente emva konyulo lwenkqubo yentando yesininzi waze wabamba izikhundla eziliqela zobuphathiswa. Eyona ndima anconywa kakhulu ngayo kukulungisa isebe lemicimbi yekhaya lisebenze ngendlela eyiyo. Kwakuphambi kokuba enyulwe njengenina lokuqala ukuchophela iKomishoni yeMbumba ye-Afrika. I'm going to Addis Ababa, not as a savior, but as a humble servant of the continent. To contribute to the collective continental effort Don't worry, I cry when I'm happy, I cry when I'm sad, and today I've got both. Emva kokungabikho epalamente iminyaka emihlanu, wabuya esithi ukulungela ukusebenza kuso nasiphina isikhundla. I've been informed by the office of the chief whip and the SG of the ANC that I'm coming here to be a member of parliament. Wayengekho ngexesha iNational Assembly ivotela ukwamkela ingxelo engokususwa kuka-Advocate Busisiwe Mkhwebane njengomkhuseli loluntu. Ndingululama Matya weendaba ze-SABC ePalamente eKapa. Umba wokungagqitywa komsebenzi wokubonelela ngeenkonzo kwiiofisi zesebe lezemfundo eSenwabarana kwiphondo laseLimpopo ube ngumba osematheni. Kuvakala ukuba malunga nezigidi ezi-3 zerandi ezabiwa ukusukela ngonyaka ka-2009 kwaye bahlali bayayigxeka into ayenziwe leli sebe. Sekuphela iminyaka eyishumi ungekho umehluko kodwa kwakhishwa imali yokulungiswa kwenqalasizinda yomnyango. Izigebengu sezithole ithuba lokucekela phansi inqalasizinda. Umphakathi wawunethemba lokuthi angeke usahamba ibanga elide ukuthola usizo, kodwa amathemba seshabalale kuhle kwamazolo ebonilanga. We are very much disturbed about the way in which the department, especially Public Works and the Department of Education, utilize the taxpayers' money. We think the department violated the so-called PFMA. Kungesengamele isikole sithi lolu hlelo olungaphothuliwe luphoqa abafundi ukuba bahambe ibanga elide ukuze bathole izinsiza kufunda. I'm shocked to learn that this unfinished business negatively affects the quality of education in our province, because at the current moment in January, students are expected to flock into circuit offices and demand the registration of matric rewrites. Umnyango wezemfundo kulesifundazwe uthi ukwakhiwa kumile ngemva kokuthi usonkontileka eshiye kanjalo ngenxa yokwantuleka kwamandla, kodwa unethemba lokuthi lo msebenzi uzoqhubeka maduzane. I can confirm that we are just waiting for the appointment of a contractor, which is going to happen this January. We are expecting the contractor to be on site at least by the beginning of March. Amalungu omphakathi afuna abezomthetho baphenye kabanzi ngokusashazwa kwemali umsebenzi ungakaphothulwa. Siphinde sikwamkele usahleli nathi apha ekhaya jikelele. Abanye ke abahlalutyi bezopolitiko bathi intetho kamongameli we-ANC uCyril Ramaphosa kwimibhiyozo ye-112 yombutho yahlukile kuleyo ebeyithe thaca kwiminyaka yangaphambili. Bathi ke umongameli we-ANC, ngenxa yokujonga nokuqonda ubunyani bolunyulo luzayo, usebenzisa ke ixesha lakhe wathetha ngezinto ezithe zabe kanti ziphunyezwa ngumbutho kule minyaka ingama-30 uselulawulweni. Umbuzo omkhulu ke ngokuba ingaba oko kuza kuncedisa kusini na ngexesha lonyulo. Lo mbhiyozo ke we-ANC ufike kanye ngexesha apho lo mbutho ungaqhubi kakuhle konke konke, kwaye ke kukho intelekelo yokuba eli qela alizukuzifumana isininzi sevoti okokuqala ngqa okokwathi kwangena idemokhrasi. Ukuwubhentsisa ke, mbukeli, ngakumbi lo mba, ngoku sizawuqhagamshelana nomhlalutyi wezopolitiko uGqirha Sakhile Hadebe. Gqirha Sakhile, masikubulise, sikwamkele enkqubeni, sibambe ngazibini ngexesha lakho. Ngiyabingelela lapha e-studio naba Nabalaleli bakhaya. Enkosi kakhulu. Ingaba umbutho we-ANC ukwazile mhlawumbi into yokubana abonakalise amandla wayo xa sijonga inani labantu ebebegcwalise ibala lezemidlalo phaa eMbombela Stadium? Ingaba yonke le nto mhlawumbe singayibona sithi ithini? Ngicabanga ukuthi umgubho lo kaJanuwari 8 kwi-ANC iwona mgubho omkhulu kunayo yonke imigubho ekhona enhlanganweni yaKhongolose ebusayo. So ngakho konke sonke isikhathi kulindelekile ukuthi uma uhlangwana ukhombise amandla awo, ugcwale istadium, nanoma ngabe isiphi istadium abasuke bezoya kusona sisuke sizogcwala vele, ngoba kusuke kuyiyona ndlela yabo yokukhombisa ukuthi isupport banayo, ikakhulukazi-ke njengamanje bangaphansi ingcindezi enkulu yokukhombisa ukuthi isupport banayo, ikakhulukazi emva kokungenzi kahle okhethweni lokugcina nakwesinye inketho ebezilandela. Ikakhulukazi-ke manje kunale ngcindezi ekhona inhlangano esekwa owayengumengameli wezwe umnumzane uNxamalala. So kuyaphoqa ukuthi ngempela manje bakhombise ukuthi i-support banayo, nalabo abesibelahle ithemba ekutheni inhlangano ebusayo iphelele i-support, bazame ukuthi bakhe isithombe sokuthi ngempela inawo amandla. Oyinto ke engiwarishayo ke le, i-ANC ikholelwa kakhulu ekutheni ikwazi ukuthi icampaign ilande abantu, kodwa abantu basebefikile beyeseka, ayikwazi ukubanika izinkonzo ezingoqo okuyizona abantu abazifunayo. Kethuba umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa esenza le ntetho kuwo lo mbhiyozo, udize ukuba ayiyonyani into yokuba i-ANC ayikhange yenze nto kule minyaka ingama-30 adlulileyo. Yintoni le mhlawumbe bezama ukuyiphumeza xa eveza oku? Ngicabanga ukuthi naye uthe mehleli nabacebisi bakhe noma nalo lonke ikomiti liyazwe lonke, i-National Executive Committee, bayakubona nabo uma behleli ukuthi inhlangano ebusayo ayenzile kahle, ikakhulukazi kule minyaka ngaphansi kwakhe. Bayakubona lokho, kunokuba manje ke bakhiphe, kubaphoqile bakhiphe lokho okuyini ama-achievement. Manje uma bebheka manje eminyakeni kusuka okhethweni oludlule kuza manje, noma kusuka ku-January 8 edlule kuza manje, bayabona akukho okuhle okuningi abangakusho. Uma ubuka izinga leli shedding ukuthi liphakame kangakanani, ubheka zonke izinto lezo, babona-ke manje basebenzisa isafisi sokuthi abahambe bayilande emuva manje eminyakeni engu-30 sebebangena kwintando yeningi, ngoba lapho-ke by all means kukhona okuhle abangakwazi ukuthi bakuthathe bakubeke emehlweni abantu. Yingakho-ke basebenzise leso strategy manje ekutheni balande iminyaka ewu-30 kunokuthi bagxile ekutheni emva kokuba sesihlanganile ngokudlule uJanuwari 8 nakho sisihambile sakwenza. Futhi ngicabanga ukuthi akwanele akwanele lokho ukhomba okwenziwe eminyakeni ewu-30. Okubaluleke kakhulu ukuthi kusho ukuthi sigcina ukuhlangana sasithe nakho-ke manje-ke sesihambe ibanga elingaka, nakho sesik-achievile, kokuzayo sizihamba ibanga elingaka. Mhlambe-ke sibone-ke okunye kuvela kahle kucaca mhlambe-ke kwi-manifesto launch eThekwini, kodwa nje okwamanje angiboni impela ukuthi ukwazile ukuthi axhumane kahle nabavoti base-South Africa. Njengokusisho gqirha into yobana ibingeyona mgubho omkhulu kakhulu le, sabona abantu bezalise esa stadium. Abanye ke abahlalutyi bathi inkokheli uRamaphosa ubonisile ukuba usafumana inkxaso enkulu kumbutho we-ANC. Ingaba wena gqirha uyavumelana nolu luvo? Noma ngingeke ngisho ukuthi unenxaso enkulu uRamaphosa, iANC nje inhlangano enamandla umthetho wayo, and ikakhulukazi iyavuka vele uma kuyiwa okhethweni, noma ingase ingenzi kahle kangakanani sonke isikhathi, uma sikuyiwa okhethweni iyavuka. And njengamanje siyazi ukuthi ema-ofisi ayo amakhulu ijube lo ongunobhala jikelele uFikile Mbalula, siyamazi organizeni, ungumuntu nje one-background enkulu ekubeni u-organize. So njengoba esewunobhala jikelele uzokwazi ukuthi ahlanganise, amobilize. And lapha e-ofisini lanobhala jikelele futhi sino sekela nobhala umama uNovela Monkonyane, naye is an experienced organizer, so bazokwazi ukuyiruna i-campaign ye-ANC ivuke ime ngqo. Angicabangi ukuthi kumayelana noma noRamaphosa siqu sakhe, noma ngathiwa bewubani obunye bomengameli, bese kubona nokwenzeka, ngoba at the center sinabantu vele aba experience lento yokuba organize. Kwintetho yakhe uCyril Ramaphosa ukwadize ukuba emva konyulo singabona mhlawumbe kungabikho mbutho ozawuthi uphumelele ngokupheleleyo, nto leyo gqirha ethetha ukuba kungakho mhlawumbe urhulumente wendibanisela. Ndiyafuna ukuqonda gqirha into yokubana i-possible kangakanani le ntetho, ingaba mhlawumbe ingazalekisa and ingaba oku mhlawumbe kukuvuma ukuba ngenene nangenyaniso i-ANC iphelelwa ngamandla? Ngicabanga ukuthi sekusobala kona manje ukuthi i-ANC ayehla amandla, ngoba phela manje noma ungabe kuphumile uthi amandla inawo, amandla inawo, kodwa izinketho ziphuma zilandelana, ziyakhombisa izinamba ukuthi iya ngokuya iphelelwa amandla, okuya ngokuya ngokusikhomba manje ekutheni mawuzobuka i-overall yamavoti etholwe inhlangano ebusayo okhethweni lokugcina lolu lo local government, iyakukhombisa ukuthi uma engathola same number kanjalo kulazwe lonke, uzongabikho, izongakwazi ukuthola i-majority. Kuzofuna iqali licabanga manje ukuthi ubani ezisebenzisana nabo. Enye ke into engicathi bayenza iwufakazi yaloko ukuthi sebeyavuma, sizekhumbula leya dialogue leya eke yaholwa usekela mengameli we-ANC, ophinda kusekela mengameli wezwe, athi iseKapa phambilini, enza izingxoxo namanye amaqembu, ubize nge-multi party. Kwalapho kwase kuyimpawu lezo zokukhombisa ukuthi uKhongolose uyavuma manje ukuthi kungenzeka uguqe ngaphansi, kodwa uzokulwela-ke lokho ukuthi ungaguqi ngako konke impela, ukuthi uthole noma u-51 ongenani, uzokulwela impela lokho, kodwa bayakubona ukuthi kungenzeka uguqe. And uma lokho kwenzeka, abafuni ukuvuma qobo, kodwa bona bayakwazi. Kunaloko bazolobe bese ukukhomba ukuthi kunabantu abathize ngaphakathi kuKhongolose abafuna ukubulala, and sebezothola manje into yokuvika ngokuthi loyo omengameli wawo uKhongolose uye obe nomthelela, kanti vele noma kesekhona ngaphakathi naye umengameli uZuma ibeyivele yehla i-support. Phakathi kwezinye izinto athe wazithi chacha ngumba wabantu abatsha, esisho into yokubana kule 30 years of democracy bakwazile njengombutho into yokubana babandakanye abantu abatsha kwiinkqubo apho sibona befumana imisebenzi, nto leyo ke sibona into yokubana nakubeni etshilo kodwa kusekhona abantu abatsha abangasebenziyo, intswelangqesho iphezulu. Njengoko sijonge kunyulo, ingaba mhlawumbe emva kwale ndibanisela sizawubona mhlawumbe luphakama ithemba kubantu abatsha, akwazi into yobana awine ivoti kubo? Ngicabanga ukuthi mhlambe uma singabuka nje, abantu abasha ibona abahlukumezeka kakhulu ngokuswelakala kwemisebenzi e-South Africa, njengoba sibuka nje hlale kuphuma izibalo iminyaka neminyaka, zikhishwa na inhlangano ezahlukene, even u-Statistics South Africa uqobo lwakhe nayo ikwazi khiphe izibalo. Kodwa ngiyacabanga ukuthi eminye yemizamo nje mumva nje yokusiza abantu abasha ngemisebenzi ile yayo ngaphansi kwakhe umengameli, ikwazile ukuthi abantu abaningi bakwazi ukubamba amathuba. Inkinga yana amathuba athi aphila aqhamuka ngaphansi kwamengameli Ramaphosa ukuthi amathuba esikhashana, akuwona a-sustainable, akuwona waphila ngawo unomphela. Aseluke eqhamuka, aluke abuye asithele, aqhamuka abuye asithele. I-ANC idinga ukuqhamuka nezindlela ezizokwazi ukuthi zibalonde isikhathi eside abantu abasha, ukwazi ukuthi iyona-ke ngaleyo ndlela ezokwazi ukuthi umnotho wezwe ukwazi ukuthi uphakame uye phezulu. Okwamanje sanenkinga manje yokuthi ama-intervention esikhashana lawa abuye aphele endaweni esikhashana esincane. Lilonke singatsho sithi mhlawumbe uRamaphosa uye wabe kanti uyakwazi ukubuyisela ukuthenjwa nombutho wakhe njengoko kujonge kunyulo kulonyaka ozayo. Setsho phakathi kwemiba athe wayikhankanya kukuba ngenene uyathembisa into yobana uzawuphucula uMzantsi Afrika. Singatsho sithi ukwazile ukubuyisela ithemba kuluntu ngokubanzi? Ngiyacabanga ukuthi impela uma uzobuka inkulumo nje ebezilwe ezidlule zakhe nezabanye ngaphambili omengameli, becishe kube inkulumo ezifanayo nje, ungaze uthi beku cut and paste, kodwa kulokhu engathi ukwazile ukuthi aphume eceleni, azame ukuthi abe noshintsho lokuthi azame ukubuyisa ithemba ngempela. Engicabanga ukuthi ngempela lokho ukwenze ngempumelelo, and kufanele futhi ukubheka isimo esikusona, ukhetho aya kulona manje obhekana nalo lubi kakhulu, naye ukhombisile ukuthi uzimisele kakhulu manje ukubhekana nalo ngqo ukhetho. Gqirha masibambe ngazibini ngexesha lakho. Enkosi kakhulu ngokuba usihlalutyele. Siyathemba into yokubana uzoba nosuku oluhle kakhulu. Enkosi. Bukeli ke lo besithetha naye bingugqirha Sakhile Hadebe ophuma ke kwidyunivesithi yapha KwaZulu-Natal nobesicacisela banzi ngentetho kamongameli we-ANC uCyril Ramaphosa athe waba kanti uyayenza phaa kumsitho wokubhiyozela iminyaka 112 wasekwayo lo mbutho. Ingaba wena apho ekhaya luthini uluvo lwakho ngalo mba besiwuxovula? Ngoku ke masithi qhwisi bhatala amatyala, qiniseka awugungqi ubukele ekhaya jikelele. Siphinde sikwamukele umbukeli lapha ekhaya jikelele, sibonga kakhulu ukuthi ke usahlanganyele kanye nathi. Mangabe siqhubekela phambili ke ngezindaba esiniphathele zona, ukudla umhlanganiso okhethweni likazwelonke nonyaka, ukuqeda nya ngohlelo lokucishe konga ugesi kanye nokuvuselela iqembu elibusayo kabusha, ngenye yezinto umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa ayibalulile ngoMgqibelo ngesikhathi ethula inkulumo yosuku embungazweni wayo i-ANC owaziwa nge-January 8 Statement eMbombela eMpumalanga. Ithimba lezombusazwe ke lapha e-SABC belikhona enkundleni yezemidlalo lihambe nomhleli walo uMzwandile Mbeje uzosihlaziyela ke ngobe kwenzeka nokushiwo umengameli we-ANC. Mbeje, asikubingelele sikwamukele ohlelweni, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni. Siyazi ukuthi hayi cha, umzimba utubekile ngoba phela usanda kubuya laphana empelasontweni ebimatasa kakhulu lapha eMpumalanga. Sibonge ngesikhathi sakho. Sibonga kakhulu, sibonge nakubabukeli. Mbeje, ake siqale nje sibheke ke enye yezinto eyishiwo umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa. Uthe bayimisela ukuqeda nya ngohlelo lokucisha ngogesi phecelezi ke i-load shedding. Engabe yinto eyokuyenzeka konje leyo? Kufanele ukuthi igcine yenzekile, ngoba uma kuwukuthi inhloso yakho ukuthi ukhulise umnotho, enye yezinto ezibaluleke kakhulu ekwakhiweni nokukhulisa umnotho ukuba nogesi oqhubekayo, ugesi ongacishi, njengoba mhlambe besibona endaweni eziningi kwenzeka. Uma kuwukuthi-ke ngempela futhi ufisa njengomongameli ukwethenjwa izwe ukuthi izinto azishoyo zifezeke, uzokhumbula phela ukuthi sesiside isikhathi lokucima kagesi lokuqhubekile naphezulu ukuthi siyathenjiswa ukuthi kuzophela. Njengoba kuyiwa okhethweni-ke ezinyangeni ezimbalwa ezizayo, enye-ke izinto engicabanga ukuthi uyazi ukuthi uma ukuthi ayixazululeki zingalilimaza kakhulu iqembu, njengokuthi ushiyeli phambilini elifisa ukuthi liphinde libuyele embusweni, njengoba phela selokhu laphatha selokhu saba kuyinto eningi. Ukuze lithole ukuthembakala kubantu baseNingizimu Afrika, kuzomele ukuthi into enjengokucishwa kagesi, ngoba phela njengoba sengishilo, ugesi uyiyona njini ehambisa umnotho wakuleli zwe. Uma kuwukuthi uyaqhubeka ukungabikho kagesi, iningi labantu bazoqhubeka nokuthi bekhulele imisebenzi, lokho-ke okwehlisa izwe. Mzwandile, uthe futhi ke bayimisele nokushaya into ecokeme okhethweni oluzobanjwa nonyaka umengameli we-ANC. Yini ke ibonakala inokunethemba okungaka i-ANC? Uzokhumbula phela nibona ukuthi i-ANC ibhekene nezinkulu izingqinamba, ikakhulukazi emaqenjini layo ahlubuka kuyo. Elakamuva nje leli qembu elaziwa ngokuthi uMkhonto weSizwe Party, eliholwa kumbe elisekwa iloyo wangumongameli Jacob Zuma, ekubonakele ukuthi ngathi mhlambe lithe qebuqebula kancane ebalandelini be-ANC, nakuba singabonakali ngathi ligcina ngokuqina kubalandeli be-ANC kuphela. Into-ke abe seyisho ukuthi bafuna ukudla umhlanganiso bengahlanganyeli nomunye umuntu, yingoba sesibonile emazingeni aphansi komasipala ukuthi ohulumeni bokubambisana lokuthiwa ama-coalition awasebenzi. Inyanga nenyanga kumbe izinyanga emva kwenyangana ezimbalwa uthi ukhulume uhulumeni ekhona, ubese-ke kube nenhlukwane ngoba phela amaqembu ehlukene. Ukulethwa kwezinsiza kubantu-ke kugcine sekuyinkinga-ke. Uma kuwukuthi-ke kungenzeka isimo esinjalo kuzwelonke, kungaba inkinga enkulu. Ucabanga-ke nje mhlambe ey'nyangeni ezimbalwa kanti simo nomongameli omunye sekuba nomongameli omunye, lokho akuyona into engempela eyokwenza ukuthi izwe lizinze futhi izwe likwazi ukuthi lihwebelane kumbe lixhumane namanye amazwe kahle. Yingakho-ke ethembe ufisa ukuthi uma ngabe kuya okhethweni kungabi nesimo lapho iqembu lakhe lizoba ngaphansi ka-50%. Uyazi phela noxolo ukuthi ukuze iqembu noma iqembu njengoba nje kuyiwa okhethweni, ukuze likwazi ukuthola igunya lokubusa izwe kumele lithole 50 plus percent. Lokho-ke kulinika igunya lokuthi lingazibusela lodwa ngaphandle kokuthi lihlanganyele nomunye umuntu. Mswandile, usakhuluma ngalo-ke iqembu leli elesekwa yilowa engumengameli walapha eNingizimu Afrika uJacob Zuma. Engabe bakhona yini mhlawumbe abaphawulile ey'nkulumweni zabo bephawula ngalo leli qembu le-MK? Uzokhumbula phela ukuthi abaholi bona ngokwabo abaphawulanga ngokulibiza ngegama, naphezu kokuthi-ke abebekusho ubuzwa ukuthi cha, inkulumo ziqonde khona. Uzokhumbula-ke futhi nangesikhathi sekufikwa ikhekhe phela lokubungaza wona u-112 weminyaka we-ANC, iy'nkulumo zabaholi ezithi-ke liyalikethwe yilabo ababekade bewumkhonto wesizwe, bebeqhubeka abantu bethi nanku umkhonto wesizwe wangempela. Uyakubona-ke nawe ukuthi kusho ukuthini lokho. Kodwa-ke mhlampe uma ngabe sesikhuluma-ke nje ngabantu abebehambele lapha umbuthano wabasekeli nabalandeli, abanye babo bebephethe ngisho ibhokisi ebelikhombisa ukuthi rest in peace MK, rest in peace Zuma. Okusho ukuthini na? Okusho ukuthi-ke bayazi ukuthi linobungozi leli qembu ekutheni liqhubeke nombuso. Bathi-ke bazophuma ngamandla ukuthi beyozama ukuthi lingakwazi ukuphumelela ukuze beqhubeke nokuphatha izwe. Nomunye vele, Mzwandile, angasho noma acabange uma ngabe ebuka lokho ukuphathwa kwebhokisi elithi ele MK Party ukuthi cha, shuthi leli qembu liyingozi, ngoba phela akhona amanye amaqembu ezombusazwe aphikisa abevele khona ngaphambilini, kodwa ngaze ubone bephethe bebengaphethe ibhokisi elithi EFF noma ibhokisi elithi DA, okusho ukuthi laba babanika inkinga impela iMK lena. Uphinde washo futhi umengameli ukuthi bayimisele ngokuyivuselela kabusha bona beyiqembu le-ANC. Engabe leli phupho yiphupho elingafezeka yini na? Sekunesikhathi leli phupho kukhulunywa ngalo. Kahle kahle laqala ngo-2017 ngesikhathi eba ngumongameli wokuqala we-ANC. Enye yezinto abavumelana ngazo ukuthi iqembu kumele lizivuselele. Enye yezinto abazishoyo ukuthi-ke ukuzivuselela kabusha kweqembu kokunye kuthatha igxathu mhlampe elingemnandi kahle, elibuhlungu, ngoba uzothola ukuthi uma ngabe sekwenziwa izinto ezithize ekuzokuba nokuphambana kwemibono, mhlampe abanye begcine sebehambile kumbe abanye begcine sebexoshiwe, njengoba siyazi ukuthi kwagcina kwenzekini kuloyo onobhala jikelele we-ANC u-Ace Magashule. Kodwa nje bese sishilo, kuzobonakala ngento eyenzekayo kunokuthi nje kugcine kushiwo ukuthi iqembu liyazivuselela. Ngase ngempela lokho okwenzekayo ingxenye yokuzivuselela kweqembu kumbe mhlambe ukuba buthaka kweqembu. Ngicabanga ukuthi lezi zimpendulo akusekuthi sizithole, sizozithola uma ngabe-ke ukhetho selenzeka, ngoba phela uma ngabe sekuphelile kumbe konke lokhu ababangisana ngakho sezopolitiki besho lokhu nalokhu, abehluleli bokugcina yithi thina abantu abangabavoti. Uma ngabe sekuyokhethweni-ke suke siye sesiyohlulela-ke lokhu akade besitshela khona. Ubona ngokuthi-ke ubani-ke onikwe amavoti amaningi kunabanye ukuze ubonakale ukuthi uyena owethembakalayo. Akusekude-ke, lo nyaka elamanqamu. Mzwandile, sike sabona lapho unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula ekhuluma izinto ey'thizeni, kwase kuthi-ke usihlalo uGwede Mantashe naye-ke wasephawula ngalokho kuphawula kukaMbalula, nokwenze ukuthi kubonakale sengazuthi-ke khona ukungahoshelani kahle hle. Kodwa-ke sibabone-ke sebekhombisa ukuzwana. Ingabe sebekhumelene yini umlotha noma mhlampe bekwenzela nje abeyindaba? Emva kokuthi benze lezi statement, bakuveza iqembu lesigungu esiphezulu esiphethe lona iqembu libusayo ukuthi bazohlangana bebhunga ngalolu daba, ngoba akufanele ukuthi abaholi abaphezulu beqembu bekhulume bekhombise ukungazwani ukuthi bathini ngemibono. Ngicabanga ukuthi ileyo nto-ke egcine yenzekile, yingakho-ke ubone sebekhuluma ngazwi linye, kungasekho ukuphambana kwemibono. Mzwandile, ayisalanga ke ngaphandle nezingqinamba ezithinta isibalo esiphezulu sokungaqashwa kwabantu, ikakhulukazi intsha, kanye nenkohlakalo. Simzwile futhi ke nomholi we-ANC Youth League, uphiko lwentsha laphana eqembini elibusayo, uCollen Malatji, naye ekhuluma ngodaba eqondise kumengameli ukuthi mengameli, luyaphuthuma udaba lwabantu abasha abangenamsebenzi. Akusesiyona lena into okufuneka siyishaye indiva, ngoba iy'nkinga ey'nkulu othola ukuthi zikhona lapha ezweni, ezinye zazo zidalwa ukuthi abantu abasha abanawo umsebenzi. Ngakho-ke mangabe ufuna ukuthi-ke uhlele izwe lakhe noma ulungise isimo sezwe esikulo, ukuthola ukuthi kuvele amathuba emisebenzi abantu abasha kuyinto ephezulu kakhulu futhi eseqhulwini. Engabe-ke abantu bangamkholwa yini, Mzwandile, umengameli we-ANC uma ngabe ethi lokhu yinto iqembu elizoyilungisa? Uzokhumbula ke ukuthi ngenyanga ezayo ngomhla ka-24 February eMoses Mabhida, leli qembu lizobekele selembula usomqulu walo wokhetho. Kulosomqulu ilapho ke abazokubeka kucace ukuthi uma bethi bafuna ukuqeda ukungabikho umsebenzi bazokwenza kanjani, uma bethi bafuna ukuqeda ubulelesi bazokwenza kanjani, ngoba phela njengamanje ngoba seliphela leli gunya abelinikiwe eminyakeni emihlanu, ngiyacabanga ukuthi kuningi asebekufundile futhi kuningi abazofuna ukuthi-ke bekulungise. Into-ke engicabanga ukuthi njengamanje isizobhekwa ngamehlo abomvu noxolo, losomqulu ilokuthiwe election manifesto ye-ANC ezokwembulwa lapha eMoses Mabhida eThekwini. Lapho-ke ngempela lo mbuzo owubuzayo sizomuzwa kahle umongameli ukuthi uhlose ukukwenza kanjani, ngaphandle nje ukuthi esho ukuthi uzokuqeda, kodwa zinhlelo zini azibekile ezizokwenza ukuthi kufezeke leso sifiso sakhe. Sike sabona ke ngamgqibelo ekuseni nje ke ngezikhathi zasekuseni sibona i-stadium lapha yani inkundla yezemidlalo ingakagcwali, kunabantu nje abathiwe gqwa gqwa, kubonakala sengazi ukuthi hey engabe izozala nkomo nabantu ngebefike lapha enkundleni yomzali, kodwa kuthe mangabe kuhamba isikhathi sabona ke inkundla sigcwele phama imbombela. Iningi labantu ke inkundleni zokuxhumana bebehlaziya lokhu ngokuthi isathandwa i-ANC kanti futhi izozenzela nje okhethweni lwakulonyaka. Impela ibigcwele iphuphuma inkundla. Into engicabanga ukuthi mhlawumbe abantu baseNingizimu Afrika bayathanda ukuyiqhathanisa ukuthi makuyisikhathi sokhetho babheke ukuthi iliphi naliphi iqembu ke eligcwalisa inkundla. Kodwa ke okubalulekile akukhona ngempela ukuthi ubani ugcwalisa inkundla noma ubani ungagcwalisa inkundla. Uma ngakwenzela nje isibonelo nokuxola esisobala, iqembu eliphikisayo ngokusemthethweni i-Democratic Alliance akuvamile ukuthi libona liya e-stadium ligcwalise izinkundla, kodwa uma ngabe sekuvotwa ngokwabavoti nobuningi libanga lesibili. Okusho ukuthini na? Ukuthi ungagcwalisa izinkundla, kodwa okubalulekile abantu abazophuma beyovota okuyibona ngempela ababalulekile. Lokhu nje ukukwenzela ukuthi mhlambe uthuse abantu kumbe ukhombise ukuthi usenamandla. Kodwa embuzweni wakho ke manguphendula ngqo we-ANC, okwamanje akukabikho izinkomba ezikhomba ukuthi iqembu leli libusayo mhlambe lingaphuma embusweni. Ngisho ngathiwa mhlambe lithi kwehla, angicabangi ukuthi sekusesimeni lapho lingaphuma embusweni, ngoba ngisho kungathiwa mhlambe liba ngaphansi ka-50 lo ofuna ukuthi libuse, ngokubona kwami kuyoba yilona qembu elisayoba nabantu abaningi. Mhlambe bangathuka uma lihlulekile kufika ku-50, cishe liyofika la ku-48. Alikho-ke elinye iqembu engibona ukuthi njengamanje lingakwazi ukuthi lifike ngisho noma ku-40% wabantu baseNingizimu Afrika. Liyiqembu-ke naphezu kwezingqinamba elibhekene nazo eliselikhulu kakhulu, futhi-ke abantu abaningi abaselithemba. Uzokhumbula phela abakhona ama-by-elections, izinketho lezi ey'ncane zokuchibiyela, iningi lalezo nketho lisanqotshwa yiyo i-ANC. Lokho kukutshela ukuthi-ke naphezu kokuthi mhlambe baney'nkinga, kodwa-ke ibona basathanda kakhulu. Sibonga kakhulu ke Mzwandile ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni. Sibonge nje nokuthi nje ke usenabele kabanzi, usinike ulwazi, usibeke esithombeni nalisela kho kade kwenzeka laphaya emgubhweni we-ANC eMpumalanga. Sikufisele nje nosuku oluhle. Bonke, bonke nababukeli. Lawa ke mbukeli bekungumhleli weindaba ze-SABC uMzwandile Mbeje, kanti besinkankanya okushiwo umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa ayethule ngesikhathi ke iqembu ligubha iminyaka eyi-112 lasungulwa. Mbukeli ke uma ngabe sibuya eyitolo sobe siphethe ke amaciko asishayela inkondlo kanye nomculo, ungalingeke uphuthelwe. So I have been seeing you with four of your cousins always passing by the 4th Street going to meet the Robertsons. I know they are extreme hunters, highly holding their strong bows, paddling through savannah forest, hoping to cross paths with a Russian bear. It was sometime around autumn harvest season, and when this is tedious, taking time longer than expected, Amarula comes to quench. Little did they know this is a brutal fruit. It will leave their passion for fashion in the dark, black with no label. Mr. Jameson says he's not a club man. He will not keep the first watch. And for all you know, there could be more than just the two keys to this mystery. It was long after 1818 storm with no mainstay. Jack Daniels has since set sail with the three ships captained by Morgan. But he always whined about the distance between two oceans and how no one believed him when he said he saw a flying fish. They said it must have been a fish eagle catch. However, like Johnny, Glenn had to be a walker, but wiser now to keep away from the red square. He was longing for a southern comfort. He saw Remy Martin with a Van Hook draft plan to elope with Stella Artois. You could see he was on the edge after Mr. Miller confirmed it's a genuine draft. Luckily, his red hat did not get to the devil's peak, or maybe he just didn't have the balls. The impact might have been after an inflicted concussion by a sea rock. He would still get shivers every time he would hear bells. No wonder Mason Hennessy couldn't afford to go all the way to Tennessee, while on the other side there is a deserving courtesy of Benny. Blushes could not be contained when J and B met in the middle of wild Africa with an old buck on site, lion roaring, parading his crown, and everyone can tell he still lives happily ever after in his castle.